angazi ukuthi uyithinta kanjani lento ngoba Donsa omkhulu uthe umuqala ukukhuluma wathi ubaba omkhulu sekuye kwesibili unyasi. Yebo. Yini lo uyisho Donsa omkhulu ukuthi ubaba omkhulu sekuye kwesibili unyasi? Ngobuka eMnazaretha yabashumayeli. Usuku ubaba omkhulu nomfundisi ephethe ukudla kwehashe ukuthi akufani. Lo Mnazaretha lobuka awukho la. Yeah. Phela wathi yena inkosi yesine iyongizala. Bese ngibuya ngizoba inkosi njani yesihlanu. Sabona ngomhla ka-3 April 2011 sasikhona emzini wasebuhleni ngalelo suku. Sabona. Sabona. Ifika nenkosi ivele ezulwini ngalolanda kathakathi. Indaba kaShembe yini ifuna ukuthi niyithande. Nayo le nkosi. Mhla ifika mhla ka-3 sasikhona badabana. Sasikhona emzini wasebuhleni. Emzini oyingcwele wamaNazaretha mhla ifika kuzokuthi icebo labacebe bakho. Sasikhona nje ebuhleni. Yes. Sathi basiqhamuka ekade libhadla zigaba naye ifake ibhuluku ebrown bele lapha omkhulu efingile egcwele ngemva kwendle enkulu ifingile yasibizana ngamagama yathi mthini sathi suNkulunkulu wezwela kithi yaphefumula kakhulu yayale yabuha aqhamuka amaphoyisa esasihamba nawo ezogada yona le nkosi ehlele esihlalo njengamanje wathi nesondele liqili lamaqili lalikhona ngalolu suku bayisibamba isibhamba badlala ngaso bathi hey baba keep that distance enkosi hey baba indlela yethu yokukhuluma imini mayibe yinhle kwabangcwele intambama mayibe